Sawubona baba Zindi. Awukwenze njani ekuseni kangaka ntombi? Kunodatshana oluncane engilithunyiwe. Masingene ngaphakathi. Ngapha daba luni olungaze lukuvuse ekuseni kangaka mntana mfowethu? Kunento ebesikufihlele yona izolo kulo msebenzi ophele lapha ekhaya. Umama uthe akafuni ukuthikameza umsebenzi wokukhumula nowetshe. Ngabe yini bengaze ithikameze umsebenzi womfowethu? Kunendoda laphaya esibiza ngobaba. Ithini? Babesha. Manje umama uthe angizomcela ukuyoyibona. Imihlolo. Akayingani yena yoyibona. Babuncane uthi ayingangani ifanele amadoda. Inkinga lena ongitshela yona mntana omfowethu. Asingabe sisachitha sikhathi babuncane. Kodwa bekuba kuhle siye sobabili nomama wakho ukuze sibonisane. Nasemakhazeni sasiye sobabili sabonisana. Sabheka kahle, kwakunguye nje impela. Nengozi ayenayo epunzini yayingenkulu kangangokuthi sasingaze. Phezu kwakho konke lokho, umama wakho wakhomba izimpawu ezithile emzimbeni wakhe, washo ukuthi umbona ngazo. Kanti-ke nami ngazenelisa ngazo zonke izindlela. Manje le ndaba ofika nayo, hayi cha, iyangiphica mntana mfowethu. Ngiyawakhumbula amagama akho wangitshela wona mkhonto. Aseyabuya manje. Ayangihlaba enhliziyweni yami njengomkhonto ocijile. Makhosi, uzotholakala. Pho-ke Okunye-ke lokho. Mina sengiqedile. Angisifuni nokuthi ungikhokhele. Yangixaka le nkulumo yakho. Njengoba namanje isangixaka. Benginethemba kodwa ukuthi ngizothola incazelo namhlanje. Kodwa naku uyagula. Angisazi ukuthi ngizokwenza njani uma ngabe kunje. Ngakho le ndaba ifika nendodakazi. Wena uyithini le ndaba mkhwenyana? Yo, nami ngixakile mkhulu wami. Ngicubungule ngayicubungula kodwa ngifike indawo. Njalo nje ngigcina ngelithi mhlawumbe, mhlawumbe. Mhlawumbe ngaba wuye noma kube womunye nje umuntu esingamazi. Akusekho ukwenza ngokunye mkhwenyana. Masambe siyozibonela. Kulungile, ake ngilande umama kaLinda. Into yami Zuzu, kwenze nje after uthatha kuphela. Umama ufikile Zuzu Zuzu Zuzu. Yazi khona amahumusha nje afuna ukudlala into embi lapha ekhaya. Yazi kunomuntu ofuna ukuzenza ubaba wami. Ufuna ukuzenza ubaba wakho. Ingani ubaba wakho akasekho? Nami bengikhona emngcwabeni wakhe. Izolo lokhu. Bemivula itshelana. Wadlala ngathi wena mfana. Sibadala. Singamadoda singaka sidle inyama. Bafethu, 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 angidlali ngani. Nami ngixakekile le ndaba. Yes. Kuthiwa ufana nobaba. Uye le kadadewethu eDobsonville. Wafika bambiza ngegama. Wathi babazile. Babazile. Wathi kuthini? Kanti wena awuzange umbone. Angamboni futhi angifuni nakumbona. Lalela-ke mfana. Kungenzeka ibe uye ngempela. Kwafika umuntu ekhaya emva kwenyanga. Nawe uyasho mfowethu uthi emva kwenyanga lezi zinto zimbili azifani yezwa. Ubaba usenonyaka manje wangcwatshwa. Thina sifike lapha eGoli. Izinto ezinjena zingabaphica abangalazi iGoli. Isobala lento. Iqhinga nje labantu abafuna usiphuca ifa likababa. Kube ngelabo yezwa. Bazitholele nje umuntu ocishe afane nobaba. Yezwa. Base bamfunza ngakho konke abakwaziyo ngomlando wakithi. Bamveza nje bafuna sikhole ukuthi ubaba wami. Ngeke. Cha. Wena mkhenyana, ngiyakuthanda ngoba uvulile lapha ekhaya. Usheshe wabona amahumusha athatha imali zey'pokwe afana nawe. Hayi emgalelo, emgalelo. Yafika labantu, ngiyakubona le. Ngishaqala. Eh, njalo. We mamtshali. Mamtshali. We. Nkosi. Uyizwile le ndaba engiyizwile? Indaba kabani? Lokho. Indoda kaMamkhize be. Lo nesitolo ivukuzenzele. Chabo, asikayizwa silandise. Kuthiwa akafanga, uyaphila. Sikhuluma nje kukhona sebeke bambona khona la kuleli lokishi emgwaqweni ehlenyuka. Hawu, mkhozi, indaba enkulu kangaka uyithathaphi wena? Khuluma nje mkhozi njengoba ungibona ngila, ngisaya khona kwamhlongo. Ngifuna ukuyozizwela ngale ezezami izindlebe. Hayi, sala mkhozi. Hamba kahle mkhozi. Hey Makumede, Makumede, awuze la shesha. Nazi izindaba ezinkulu. Awuze la shesha. Yey, wemantombela. Sawubona mkhozi wami. Yebo sawubona. Hawu, washesha kangaka. Kwenze njani? Hayi, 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 ngeke. Angithi kusasa ngizothi nginamanga. Hayi, suka mamgo. Musa ukuziqhenya. Ungatsheli muntu. Kuthiwa phela umhlongo uvukile kwabafileyo. Umhlongo muphi? Yena lo wasesitolo evukuzenzele. Hey, indoda kaMamkhize phela. Azi ingane kaGubhela izoyenze njani indaba enkulu kangaka? Hayi, suka. Usuqalile. Uyasikhohlisa. Uvukile ekuseni. Uyangibona njengoba ngila mkhozi? Yebo. Ngiyakhona manje kwamhlongo. Hayi, ngifuna ukuzizwela ngalezi zami izindlebe. Sala mkhozi. Hamba kahle mkhozi wami. Ye, we must be. Eke nimele lapho. Lithi lizwi indaba enkulu kangaka. Ngena. Mhlongo. Mhlongo, sebefikile. Batshele ukuthi ungubani. Hayi lona loya. Lona umfowethu Bhezini. Babazile lo. Indodakazi yami. Udokotela. Udokotela lo. Wayesazi ngempela ukuthi singobani. Ngingamtshela. Uyingane yini? Nenza sengathi aninazi ukuthi uMhlongo ngumuntu onjani. Nazi kahle ukuthi ingqondo yakhe uyilahleke. Okusha lokhu ukuthi umfowethu uyalahlekelwa ingqondo. Nangu nondodakazi angangifakazela. Mina ngazi kahle ukuthi noma sesikhohlwe sonke umfowethu nguye owayekhumbula. Uyakhohlwa ukuthi uphuma esibhedlela sabagula ngengqondo. Namaphepha owaphethe ayakufakazela lokho. Okungcono awavele lawo maphepha siwabone. Kungcono lokho. Mhlongo, Mhlongo, bakhombise amaphepha akho asesibhedlela. Ngempela lo muntu ngake ngambona. Ngabe ungubani Nkosi yami? Nurse. Lo muntu kuthiwani ngaye? Namanje sister, ubengakaziwa. Akufiki nasivakashi ukuzombona. Cha sister. Nangu umuntu ongahlabe ubaba wakho. Akusiyena ubaba wami lo. Bhekisise ezozimuzi. Ngithe akusiyena ubaba wami lo. Mancumane, nazi iy'ncwadi zakho ze-discharge. Nethikithi lesitimela sikhona lapha phakathi. Kepha awungitshele, ngabe indlela ekhaya usayikhumbula yona? Yebo. Uke uhambe kahle Jamani, uhambe kahle. Lamaphepha athi wayelahlekelwe ingqondo, awasho ukuthi namanje samlahlekile. Mina ngiyanitshela ngithi kunjalo. Kulesi sikhathi lapho sengikubonile lokho ukuthi kude kumsuka. Sithathe ngokubheka nkosikazi. Okwakho noma okadokotela. Habe. Kanti umthetho wenu niqondeni? Niqale nabiza amaphepha nawanikezwa. Manje senifunani ke? Naseza abaseshi nje ngento esobala kangaka. Ha? Nomfana kaGumede ongudokotela ufike wachaza ukuthi asho ukuthini lamaphepha. Aphendula yonke imibuzo. Kodwa eyethu ayikaphenduleki. Kusho ukuthi odokotela baqamba amanga laba bantu. Uyazi nabantu niyahlupha. Lento encane nje niyenza utho. Kufanele iqondene nathi. Yingxaki yethu lena. Sifuna impendulo. Kahle baba omncane, kuhle singayingxameli le ndaba. Asibi mama Makhosi, ungasithathi kabi. Ukuthi nje sifuna ukuthola iqiniso lale ndaba. Iqiniso. He? Ngaphi kweqiniso lodokotela? Thathani umuntu wenu kube yinto ephelile. Yonke le mibuzo enibuzayo nobuzana nonke. Ukwangobese lapha ekhaya. Nibona ngoba uNgobese esayigulela, esaba yintothololo. Usenguye nani ngeke nifike nikhulume into enithandayo emzini wami. Nikhuluma nje ngaba nisekho nobabikho lapho. Xolo nkosikazi uma sikhulume kabi. Nikhulume kabi. Uxolo mama Makhoza, sithathe ngesinxele. Impela mama kaSibongile, siphazamile. Kuhle, sicabangelane, singabantu. Le ndaba isobala. Sonke lesikhathi uMhlongo enyamalele ubegula. Lowa muntu enamngcwaba endaweni yakhe nithi ufile. Vumani ukuthi nenza iphutha. Nobani uyalenza iphutha? UMhlongo nangu uyaphila. Pho nisolani? Mthatheni. Mama Sibongile, asisoli lutho. Kukho konke esikuzwile siyabonga. Sizohamba siyomtshela umama ukuthi eze la azomlanda ngoba le ndaba iqondene naye kakhulu. Thina singaba kwaMagubane kanti nobaba omncane akanakwenza lutho engazange abonisane nomama. Ngamafushane nje. Okwamanje besisazozibonela ngokwethu. Bona la ngithi landani umama wakho. Mina ngizokhuluma naye. Angibesabi. Impela makalandwe kusashisa nje. Lingashoni elanamhlanje. Waze wavelela umuntu wabantu. Lo mame vinini sekunguye phambili. Akafuni nokuthi lo muntu simphonse imibuzo. Yena ngubaba nesinqotho. Noma kuthiwa abantu bayefana, kodwa hhayi ngalolu hlobo. Ungaqale usho njalo mntana omfowethu. Kuyafuneka simbuze imibuzo. Nangale ngozi sekuthi. Ingani incwadi zodokotela zisho kahle baba kaLinda ukuthi washayiswa imoto. Okusobala ukuthi leyo ngozi wayithola lapho. Imibuzo kuphela ebizosisiza kuko konke okusiphazamisayo. Eyi, asazi-ke baba omncane ukuthi uzofika thini umama ngale ndaba. Kambe shonini phela ngifike ngithini kuye? Ufike uthini? Angithi uzibonele ngokwakho ukuthi umfowenu lowaya. Ngifike ngisho njalo nje. Umtshele ngezincwadi zodokotela ukufakazisa ukuthi ubekuphi sonke lesi sikhathi bese uza naye azozibonela ngokwakhe. Umtshele futhi ukuthi uma engezi ukuzomlanda ubaba, mina ngizomthatha ngimlethe ngife ngimuthi qithi lapha ekhaya asale esibonela ukuthi wenzani. Thina sikhathele ukulokhu sehla senyuka yena ephulile sengathi le ndaba iqondene naye. Cha. Usungihlomisile ndodakazi. Amazwi akho ngizowethula njengoba enjalo. Nihlala lapha. Yini lena enishoyo? Hawu, sawuza nalo mhlolo okuvelele. Phela konakala ukuthi ungubese awukho. Yebo. Manje lo muzi sebewenza iqembu lokuhlala. Umhlongo lo unomuzi wawo. Kodwa umkakhe unobukhenyekhenye engabazi lutho bani. Hayi, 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 hayi Makhoza. Kumele uyiqakamele ngezinyawo le ndaba yakho. Uze phela ugwema ukungalimali. Uma ungaphakami uzolimala Makhoza. Hey, phela izwe leli selonakala mntakakhoza. Ungemangale sekufika iqulu labantu abezoshisa lo muzi wakho. Bethi phela ufukamele isibhuku. Bangakwenza lokho. Bangakwenza. Ungane ongamaphosho unganele kongucoshayo lapha. Uzwile sekukhuluma ngomgamlilo. Kodwa kuzokwenzani abantu? Mina ngithi kungcono bize izintatheli zamaphephandaba. Yebo, izintatheli. Bona abantu abangakunceda ekuhaqeni le nkinga yakho. Kungcono ngiphuthume kadokotela Ngubele. Ngicele umfana wakhe angibizele intatheli. Yena uyawafunda amaphepha. Yebo-ke, awubone bekhamise bonke la. Bonke bazolalela izindaba. Sorry mama. Hayi, sukani lapha, sukani lapha. Baba mncane, ngiyathemba nibonene nobabazile bengimthumele kuwena. Sibonene sisi. Yebo. Kuyasinda kuyitshe nkosikazi yomfowethu. Yini esindayo? Akukhona ukufana lokhuya. Uye uqobo. Uye uqobo. Uthe lapho esekhipha amaphepha sesibhedlela sadela. Kuye ngempela. Igama nesibongo yisimpele sakhe. Futhi ke ayachaza amaphepha ukuthi ubekade sesibhedlela sonke lesi sikhathi. Ubegula. Yebo. Hayi cha sisi senza iphutha. Baba omncane. Uyazi? Bengizwile. Ingakho nje ngithumela ubabazile ukuthi nihambe ke niyobheka lo muntu osezenza umufi. Bengithi usuzongitshela ukuthi akusiyena. Manje nje ukufana kwabantu. Ngoba abantu bayefana yize bebe bengazalwa umuntu oyedwa. Uyazi kodwa uyangimangaza. Uma ngabe usubabaza ukufana kangaka njengoba bazile. Azongikuthengani. Uma ngabe senineqiniso lokuthi nguye ngempela lo muntu. Okusho ukuthi likhula nethembise lona. Masambe khona manje sisi uyosibonela ngokwakho. Uzaleni? Uyazi ukuthi nobaba zilifika washo njalo. Ubengaqambi imanga nkosikazi yomfowethu. Nawe uyofika ukhexe ubambe ongezansi. Uyazi ukuthini? Ngiyasebenzela lapha. Anginaso isikhathi sokuleyo ngizulazula. Ngiya ngilandelana namahemhemu. Ningaya nina uma niswele nizokwenza. Uyazi angizwani nokwena. Awu uxolo sisi bese ngilibele. Abanye bafuna ifene ngibhekene nami. Yekeni. Sithi isipoki. Hayibo. Isipoki Makhoza. Yachabani. Isipoki, isipoki. Mama. Ngena nesichaka kwenze njani? Kuzofika intatheli ezobika ephepheni ngendaba kamhlongo. Pho wena wenzani? Ngikhetha ingubo engizoyigqoka uma sebesithatha izithombe eziyophuma ephepheni. Abane! Angifuni umhlaba ungibone ngigqoke lamaqaba. Awungitshele kahle ke manje baba omncane. Isiphi lesiphosiso susibona obukade ungasiboni? Kusobala sisi kwakungesiyo umfowethu lo esasimkhombe emakhazeni. Uthini? Uthi uyazizwa kahle ukuthi uthini? Oh, konje bashilo bathi khonto phezu kwayo. Manje sengiyayibona. Bengithi bayaqambela. Okusho ukuthi ke manje sekuyimina ke isiphukuphuku somfazi esingayazi indoda yaso. Esaso zawokhomba isidumbu somuntu esingamazi sathi nguyena. Awusho. Wena ke njengomfowabo. Waxoshwa yini ukubona ukuthi akusiyona ingane yakwena? Usho ukuthi bonke laba abantu ababefike lapha bayiphukuphuku, bambona kodwa bathule bangasho ukuthi uyena. Ngoba nawe wena usunamasu namaqhinga nabanganyana bakho. Usubona iy'phosi sezingekho. Cha sisi, iphutha iphutha. Noma ubani angalenza ngingethi ngibone kahle ukuthi ngumfowethu lowaya namaphepha asesibhedlela afakaza bese ngifika lapha ngithenga amehlo akho. Umfowenu? Kusukelaphi? Ngaphi ngalo esamngcwaba? Hayi cha sisi, lowo akusiye. Kusukela nini? Ucabanga ukuthi uhlakaniphile. Uyazi, ufike la sishukwa khona. UJesu lo. Ngizonivova. Qhawe. Uyazi uthini? Zonke lezi zinto ezilapha beseyini ngamandla omnyeni wami angeke futhi niyithole. Uyazi ngizonikhombisa nina. Uyazi bese ngizonikhombisa noma ngenze njani. Ngizonidelisa bese niyongikhohlwa ngifile uyangizwa ukuthi ngithini bheseni kwena. Lalela lapha-ke. Ningahamba nalowo mganyana wakho nihambe niyokhohlisa iy'phukuphuku ezingazi lutho. Hhayi mina la. Angilele mina Bheseni, ngivukile mina. Angiyona inzalo yasemakhaya mina. Mina ngazalelwa edolobheni Bheseni. Uyazi ukuthini ebheseni? Ngazalelwa eSofaya Town uma ngaba wazi. Ke santwana van Kofifi. Ngazi amahumusha amakhulu kabi, ngazi ukukhulu ukuhumusha balapha. Futhi ngazi amahumusha angcono kabi. Yazi angazani nazo zonke lezi zinto ozishoyo. Uzokwazi ungazi nje. Awaneliswanga yimpahla engaka umufi akwabela yona. Manje usufuna ukwabelwa mina? Angeke uze ukuthole webheseni. Uhambe futhi uyotshela labangiganyana bakho. Sisi, kungcono le ndaba niyoyikhulumela ekhaya. Awubheke nje abantu. Thembeni, ukude kabi ekhaya. Ngiyeke ngimtshele la. Usashisa nje ngoba ngase ngise ngiphole. Angamsebenzi nabantu abangilalele la ngezeni indaba. Kodwa yini baba omncane? Udadewenu. Mina bengize ngobuhle ngizomazisa ngendaba bengithume yona. Kodwa nangu manje yena uyangijikela. Usengichapha ngenhlamba. Uthi ngiyisigebengu. Thembeni. Ngithi hlukana nalomuntu wena. Uyangizwa ukuthini? Qhubeka nomsebenzi wakho. Sengingumuntu namhlanje. Vele umuntu. Kanti uyisilwane yini? Kulungile ngizokushiya unjalo. Kodwa khona kuhle wazi nje ukuthi manje uyazihlupha. Umfowethu uyeza. Ngikhuluma nawe nje usendleleni. Uyeza, uyeza vele ezulwini. Phuma, phuma. Phuma bese nesitolo sami phuma. Kweyami indlu, wena bheseni lo ubona uyongena ngisile ngiyakutshela. Kodwa sisi, nimangani nobaba omncane? Wena ngalesi silingo, uyazi ukuthini? Futhi ngithi uhlukane naye, uhlekisana naye namhlanje. Uyazi ukuthini? Angizwani mina nabantu abasezisayo. Umuntu owenza ngathi uyangithanda, kanti uyazi ukuthi ngaphakathi ungibophela amancane enyathi. Ngithi kuwena, angeke uze uzungishade. Ngcono ngamane uhlale impohlo yentombazane noma ungaqala lesigebengu esinje. Ah. Oh sisi. Ngena. Nawu mhlobo. Kunjani esinye isithombe sishayela ngaphandle? Cha kulungile. Wazi mhlobo. Sukuma.